In the Bankyulu. Amen. Bantwana benkosi loguqile ubaba uNtshaba escort ethempelini tethelelweni kumshumela uZungu umkhokheli uNtshaba ngishiswa ke ugqozi izumshumela ethi ababuye emhlanganweni abasuke bakhulume ngoba akufanele bangcwele abahle bengilapha eGoli 20 years ila eGoli 2008 ngahamba ngabile ekhaya eScott na 18 years ngahamba la eGoli leli thempeli lalingakubabikho lalisaqala liselapha eJiphu xa babe nophakama beselapha lingakafiki bengakaze ngifike la shumela umkhabelo ke ubaba eshume naye kakhulu wayele mesibonana nje lethu eTshaba ngiyafisa ukuthi ukuze ethempelini uzobona umsebenzi kaNkulunkulu ngiyabonga mangifika ngiyibona umsebenzi kaShembe ibandla lilikhulu lingaka siyazi ukuthi ke bekuyongenisa umkhosi omthethele njengoba bethi umshumele agebe ebuhleni babone nje umthethele ukuthi ubungene kanjani akekho kuningi abasakubo abanye bangenise babuye abanye azange bekhona ukuya mabe sazo kodwa indaba ilele laba ngcwele amasaka avalile mhlawumbe umuntu uzodideka mangithi amasaka avale ukuthi ngishiso yini elazi ijoka ayidingi ukuthi ke itshele ukuthi ayenzini kodwa engalazi ijoka veli ngeke yazifanele yenzini njengoba ngithi amasaka avaliwe sikuJulayi njengoba sila sikuJulayi njengoba sila September sikuJulayi kodwa kunokuthi njengoba uJulayi ungene kahle yini noma mhlawumbe ungenanga kahle izinto ntathu 23 u14 u25 njengoba ngithi amasanga avaliwe ivale yonke ikota kaJuni kuzoqala ikota entsha ngoAugust ezophela ngoDisemba to January kuba phuma umhlangano uyeKenani ingabe ke wena njengoba uvaliwe uwavale ngokufanele namabhuku kuze ungene kuJulayi unganasikweleti 1 unikelile 23 ngokugcwele 2 unikelile isondlo 3 unikelile ibandla 4 sinikelile isithwalo 5 unikelile ingama mangabe ungakwenzile unecala mangabe ungazange uva 23 ngovala ngo14 ngovala ngo25 awugqwaliseli ibhuku awubhaleli akakunikeli umshumayeli phakathi nesonto lenziwa ngo23 jubathe kuzovala amabhama 6 bekubizwa amagama ukuthi abantu bonke basaphelele basesandla lezo makuvala 23 we-August kuzobe kubizwa amagama avula ikota entsha Sevembe kuyishumi lokuhlambuluko mhlawumbe 23 ngibuza ukuthi-ke bonke lokhu kwenzile yini mangabe uhambe uyongenisa umthethelo ungonikelanga 23 unecala ma-14 ungakwenzanga unecala ma-25 ukwenzile unecala ngabuyile kumshumeli lovula ukuthi othatha
ungonikela ungawuvali yini? Uzwa kanjani emgidini ukweleta 23 no-14 25? Uzwa kanjani esizweni ukweleta 23 no-25 no-14? Awuye emgidini mangabe ukweleta. Bangaka abazofohla, bangaka abazoya bedaya sinendaba lokushevu yobona. Siyayifuna indlela Nazareth. Njengoba emhleni awuyile ebangani bakho. Awuyile ngena motokoto na motokoto emhleni uyosebenza. Awuyile emhleni uyosiposta nabangani bakho njengoba niyiposta nje. Usabathomba babuya akhuza hayi ngifuna ukushintsha. Wema Nazareth. Nifuna ukulahla ekugcineni. Nithi ibandla kuthuthukile niphula imithetho. Nenzo kungafanele. Lokho uposta ungako bona babekhuza. Mazasha play 29 verse 6. Shashi tizo funde timbele 25 timbele. 29 mazasha ni play. Omunye avuleke uLevi 5. Umuntu olulewa kaningi. Ayesiteme yakhe belkhuni. Uyafoshozwa masinya. Bese ngabantu ukusinda kuye amen. Bangako 23 beza la ekhuluma umkhabela ningezwe. Bangako 23 abakhokheli bangako 14 bekhuluma ngezwe amakhosikazi. Abapha namhlanje ziyaphuma ziyententa sasa zobe buya zobe zithi kubuya Nkosi uDanazi ikhwela ayile bapha abazali bazo. Yikuphi lapho ingane zizizwe khona umnyanzi bekhuluma nithathena dishela. Yikuphi la ingane zozizwa khona ezobezogida yonke imgidi kaJulayi nazi nigishela sivalile kule ngabe nikathile nagibiza zahamba zihlela akithi kunecala bashumayeli ntasuthi ingane evalile encane engabe zihamba zehleni ziyoshaya insiphi asiyazi nigishela kodwa nihleli funda. Nxa umuntu onezwile ezizwi lesifungo engufakazi wento noma ibonile noma yazi uma engayisho unetalo sabi kuba ngibuza ukuthi njengoba nginika 2025 ke niwavalile inamabhuku okusemthethweni. Yasa ngaba ngithi akukho into ngaba ngiyaphakamisa izandla ngoba baningi abangakwenzanga lokho. Bakhona nje lapho abangazange bova 23. Bazobhalela amabhuku banikelele bona. Nangale kumkhokheli bazo khona osabathile abangawazi 23. Khona osabathile abangawazi 14. Khona 25 abawazi abangalazi ukuthi inkosikazi idishwa phi iboshela phi ikhokhela phi lulebaphi. Ayifanele indoda lenibandlibe ngenkani. Alikho ibandla likwazi ukukhokhela nokwakha indoda njengaleliba. Kodwa uma inkosi aludlwembele ungaphatheki ufuna ukuphatha ubani? 11:22 sample. Ufuna ukululeka ubani? Sisamadoda kodwa kungabonakala ukuthi samadoda. Funda. Sample 22:11. Ongalungile. Akahlale njalo engalungile. Onensila. Nkosi mpusise.
akakakaka kulesinto eziwuthulezi ngibuza ukuthi ke bayini labantu kuyovuka kumshumayeli izono zabo abazenze ezintsha bathi kuyovala ukuthi uJulayi inkonzo yokuthethelela kwezolo bayini labantu bavuma izolo funda isihlabelo 26 FVC khulike nayo isihlabelo salekha 26 zonke izono zenzile zimiwathi phambi kwakho ungefika nesodwa esinganakwaziwa wazama waphelela ehlane wathanda ukufihla izono zakho wathi muthandaza usehlane zakumemeza ngezelikhulu zathi ungangishiyi nami ngiyathanda ukuhamba nawe lokuzwa ukushoyo phambi kaShebo osezulwini dingeka ufihla zonke izono zakho ungashiyi noma sinye noma uyothandaza ngithanda ukuzwa ukubika kwakho amen ngabe nini lokumshumela uyoshisa onosenzile uhleli nje lana uyileni kumkhokheli kovumisa onosenzile uzoya kanjani emhleni unensila ungalungile ngiyabuza uzoya kanjani uzoyishisa kanjani impepha kini unensila awazange mhlawumbe kini emsamo uzibili ugqitsi lakho lokuphethe bese sithunywa abantu abadala thunywa khokho benu kodwa nenkinga awenzi kahle unensila ungahlambuluki kini insila ngaphambi kokuza lesontweni ulindele yini lindele munecala wonile kimi yokuzohlambuluka la kimi icala intethele emsamo yobona kwakho uzonikela njalo lo ubika inkinga lo ucela igugu kodwa wazi insilo iphethe yena wazi amajuba ahlukene kathi khona umgitani khona umtinti khona isigidi khona ivukuthu nakala nobebhiza lamavukuthu isigidi nomtinti ayafana namabala amnyama la intanyeni la umtinti namabala amafakafaka ngophuzu nomnyama la lothi isiphukuphuku sakolocation kuzo umgitana uthi amthokwe isigidi sithi isigidi yikhulu lezi inyoni ngendlela ezinhle ngisho ningabona hamba la zinhle ngishindiza ngishihlele ekudlekeni kodwa izilapha muntu ufike idleke esayichaza sibe uhamba umfone kwelisa ukuthi uyabheka ubona iqanda lifile kanti idleke sejuba ihlakazisa njengoThekwani nawe ugobe kahle kangaka ufaka umkhele wakho neqhaza zakho nebheshi lakho ubuye ngale bakhokheli kodwa uyavuza awuvumile isono sezile izono zizokulindela zizokuzwa kumshumeli ukuthi uthini awusho lutho sinoma usuphambi kwaShembe sivulo awusho lutho uyabuya uthathe nginikile kwabo ukuthi inkinga ayisolveki uvele umuntu onenkinga kuwena weManazaretha ningakholeliswe ningaba yibhodi lokuya kwaShembe ningaba yibhodi lokwaShembe ukuthi ayiShembe isidewe nibe niyibhodi nithatha unyaze esibangalisweni lapho ningaphatheki kama ngithuma abantu la ngibasebenzisa lapho ngenzeke ngoba sigcinana la asengibonana kwenzayo uzojala ukuthi uba bekunika inkonzo yakuthuma kwenzeka udrug isimoto kanti kuphela la usalibona kholelani ukuthi malifa ulibone izwi kaShembe nomndeni wakini ubone asikholele ukuhlala la ukuthi uzobaleka ma uyindoda yeba indoda ehloniphekile ewuhloniphayo umuzi nekhokhela iy'ngane uyabona nje kungabanye iy'ngane zabe ngekho la uthi ziba selimbile emakhaya zenzani kodwa ukugcinisa kade ayikho ngoba iyakuhlula ayuhamba 23 kodwa uyahamba 23 sekuzokwehlela ngezansi ngashaya izulu ngishada ningangibona ngumkhwemane nje ningibona nje niyawazi ngikhehlekhehle yengcono umuntu odubula ngesiphawu nomuntu ogwazayo la ngishaya izulu ngilande lo yambale ubuye lapha ngaphesheya zonke insizwe ezinalo yambalo nje ngale uNkulunkulu abusisa kuleli bandla bawuyinkosana uphethe kahle unganalo ukhuvethu ungajoli
ungaguquzi ukuleli bandla ungakazi ugala umphumela wakhe loya leli bandla kodwa manje inkosana ungakazi ugalwe ongokhipha laphumelelo necala udlapha abantu bezela bazonikela 23 banikele bepaphelele kodwa bebenephunga 23 uhlukela abantu abangaphelela banikele lathini banikele ngaphandle kwelathi abantu iphelele banikele lathini phakathi ngokuphelele mamleli bandla uphelele uhlambulukile wayeovasisi uyesidlweni uyemgidini 4 ungakazi uyesidlweni ungakazi uyemgidini usuneminyaka 5 10 yangaphezulu necala ubaba uthi umgidi wabo bonke abantu ahambe uyingcwele kodwa uyemgidini njalo baba uthi umgidi wabo bonke amen uyingcwele awuyemgidini ungabuka icathulo eniyigqokayo buka amafoni maphathayo bashiya amabhisha abalile bashila bagqoka amabhluku bathi kuyabantu liyamangala njengoba luthe unyazi siyacela nje bephingo noma nje kanye ngelesabakho lisho kusuka phezulu kuba kodwa kuyaphansi kodwa lutho umuntu ulibhinciphe shumhlazanye ekhanda mayesefika usefuna ngene ebhuku sinadala imphelezele liyothi iphesha angikwazi ngoba ungangibhiki la ngishaya izulu unsizwa ngishada nenceke umakoti webomali bakhokheli nikhokhele kahle lezi ngane sisihlabele nosina ngingethemba ngiyintombi yobuNazaretha lokwesaba lutho ngoba ngiphelele maye emhlanganweni ingane ingaphelezeli izazi inkosazana ubaba zange nje bexoxana namakhosazana athi shelanani ngijulani ngiqabulane zonke lemkhume seniyenza zange akusho lokho thina sigane singazange ukuthi nje ngiyathanda wayibona nje kuphela wayithathwa esesipoli bafika o-anti bakhuluma naye yaxhawula yagana kuphela ngazange ngithi ubaba usethe xoxisanani uthi ingane ziyagana kodwa futhi ziyahamba niyaxosha ninenkinga ninoma wengane ngaphandle nihlukanisile nabo kodwa ufuna ukungcwelela esontweni nangale banabakhwenyana ngaphandle kodwa bafuna ukungcwelela esontweni yenina leli gqoke nilithandayo nezani lidlala muphi umdlalo niyazi tekuseni kwenu kuzovuka sithi ngumahamba ungahambi kuleli bandla mozothatha emva komkhokhela niyihlanganisi mawuthatha intombi yethetha emva kokuba niyihlanganisi uya kumshumani nomkhokheli wakho ukhulume kahle udaba beyibizi ukhulume nawo ukade bese uyahamba umemeza kubo bese uyembeza bese uyahlanganisa uloko olushade kumani hlangana ngokwazana kwenu hayi lokho enikwenzayo nikanti ipanisha ngoba nithi hayi banemali banezindlu ezinhle ayili impesheni kuleli bandla ayili kuleli bandla impesheni makunamakhosana anjalo nangumshumeni uyabuya umkhabela hamba khona uyovuma napa abakhokheli bahambe sezinto zizovuma wathi umkhokheli wasedumeni kumabaso wathi ngiphethe iphepha lamakhosana ajula nentombi zethethelwe la esontweni kodwa athaphelele makunikela 23 unkosana uphelele ukhithile uyile overseas uya esidlweni uyangithila entameni kanti umuntu unogqitsi lakhe njakalizayo ubuya sula umlomo lazongena phakathi makeleni ibandla waphula umthetho uhlangane nensizwa uyama uzithethe icala lakho ubizwe ngokusemthethweni nithipha kanjani njengoba ulala unensila nje uzazi ungene kanjani njengoba ulala ungalungile ungene kanjani ufuna ukuthini kusasa ufuna ukubonani kusasa ushambele lazasho ukuthi noma ufika kuwe kodwa uzobuka iphunga lakho nalo akubusise phela bese abakini bedala ke simshuwe nje simfane sibejeqe uyocela iguqu uyonikela uyobiza 23 ubiza 14 basokela abakini ngoba iphunga linawe kunelanga la kufanele izinsizwa zike zivume 23 ziyovuma izono namakhosikazi ayovuma izono kumkhokheli umuntu akazenzayo manje ngisula imlomoni buye ngingenela njengoba nithaya nje nithaya ukwenzani njengoba nithaya nje
Uthanda ukwenzani? Njengoba uthanjile ufaka inethi uphwenzela abantu. Yibapha abazohlala ekhanda lakho. Niyangoma nize niyiphose nishuthu nenwele ezinto kodwa udayile. Inkosana safaka izinto negolide. Umama ufaka izinto negolide kuleli ibandla. Uthini kanti umthetho? Hey, unenhlanhla nenkosikazi eganile engakazi iphethe izipho. Engakazi iqhuma izipho. Engakazi iluthi umlomo. Engakazi iluthi inkompe. Ifaka inkompe. Unenhlanhla nenkosikazi ongazeze. Ubaba uthi esimangalisene ngiyabonga ukuthi abantu abagcobanga lelo dakade likhulu ekuseni. Kodwa babuyele odakeni. Onensila akahlale nensila. Ongalungile akahlale ngalungile. Lufake kakhulu lolu dakho namasushushu sokwenza omlilo. Ungathi ayishembe ngangigcobe kanye. Nkosikazi ifaka isibhuda la enhloko lesibhuda singena lapha ekwesikole isifake la. Ichama lelifaka unkosikazi lasekhaya lesintu elokuqinisa indoda kuthi ngaba uyithi nengane zayo nomuzi njengoba ifaka u14 ngokwesonto ichama lokuqinisa indoda ingqama lesuke inikela ngothunjana ngeshumi eyokuqinisa indoda nonkosikazi nengane nomuzi uyinikelile ngizobe nginikelile bayasi ingqama sebethule yabayazi ngabethuma nonke azange beyinikele ingqama bayikweneta ingqala futhi ibhulu ka-23 ngale ulifunda wonke imithetho uzoyithola le nto usagunda intsheke uyashefa uyakhatha utayitsheke ukuthi wenzela ba khatha kakhulu nani lapha emthinini wele leze niyifihla ngamaduku nekholo sichine kakhulu khona uzoluza unyeze ekugcineni kunomthetho lapha enenkinga lapha eney'nwele zey'rathe ezashala ey'nceni la bese abantu abafundisa kakhulu athi ngizodubula umuntu kodwa ngambiza ku-23 edube ngathi baba umthetho uphele zonke lezi iy'nsizwe sendlini ziyafana nawe wathi cha afani ngathi ahambuye ekhaya ufike ushisa impepho utshela bakithi usaphile emhlabeni wawuyirasi masukhoza ushephe uhambe baba umthetho wafika wagunda inwele wanenwele nje amen manje wena wenzani wenzani wena usafaka intasinga iziyo negolide kuleli bandla nizenza amajimbuza nabashita usaphuza utshwala impalo 6 usaphuza utshwala sisinde siwe thina manaza etha sonke siyehla abelela sibatshe indesi funda baba uNkulunkulu wakhuluma noMose wathi tshela amaNazaretha owesilisa nowesifazane besazahlukanisa besafunga isifungo sobuNazaretha abisela kushembe yeke utshwala notshwala bubukhali angaphuza umuntu bebayini lo muntu bokutshwala angaphuza amanzi enhlanzevini angadli inhlanzevini emasi nezombileyo zokuzahlukanisa kwakhe amen yebo nakhiya angagundi ikhanda lakhe uze kuphela insuku omisela ushembe uyahlukana nama-grapes uthi bye-bye uyahlukana nojeka uthi bye-bye uyahlukana namakhekhe uthi bye-bye uyahlukana nenkukhu noma uyidla uthi bye-bye angithi uzilizile senkukhu zikaNkulunkulu ulindile phela namaqanda uthi bye-bye noma uwabona egcwele ifriji noma nenkukhu kodwa ngizofuna August bathi kasuthu uba nabawushebile nawe uyitshele ukuthi hayi kuwushebile uyitshele ipayipeki yakho yonke bese uyalinda ulindele ukuthi uma uyikhipha ibuse bese uyathola uma ubiza umndeni uyibona imbengi igcwele iziba beshaya
izipi wokuthi hayi inkosi yamukela ithemba lami ikudlula imbeko bekudlula ojeqe akudlula amakhekhe bengapha imfethu besipheka izolo sakufaka efrijini ukudle umuntu onengilosi uthe kudla nje bephatha isisu uzolaza iNazaretha amalikotho nje alingene entweni wensizwa sengigcina neyibonyana nsuku ebuhlungu inkinga mangabe kuwabhidliza leya into emzini akini usikhiphe sonke izolwane sakini ezulwini ngoba igoldi eyafika noshende yeso mawuthathe le ngane yomuntu ayifika kini ifike izovusa umuzi nansuka iphinde ubhidlize ngoba ifike ibhoboze wonke amathumba ade efihlekile akini baqhumise wonke iveze zonke inkinga zakini ade efihlekile athi uhambe inyanga uthi ifike iveze zonke uthi mhlawumbe uyicelile nje uphela umsebenzi uthi mhlawumbe uhlanganise ebuhleni nje uphela umsebenzi uthi ushada nje uphela umsebenzi iphathe into eningi kodwa ngaze nize bengitshela ngayo uyezwana abantotisi niqosha kangaka lezi ngane nje antotiswa uyeka nje nobuza bakhokheli bakhokhela kanjani mangabe sizokansela ishiya beyikhokhele beyilayo niyabandla andla amadoda amadala bahleli impunzi ngezinlayela nabafana abancane zinikhokhe izinto ebafana baphatheni kanje lelibandla niyake nisondeze kubona izobuza ezinto elingazazi anisondeli ngoba nidla ingodlongo angithi niyazi ingodlongo aniyazi angithi ayambili niyazi ingodlongo niyanqunga wakwaquphi yazi inhlava inyoni mangabe inqunqa inhlava yuphula ngamaphiko noxhaka uqhube besidla inhlava nani niyahlala nani niyahlala niyaphila ngibona umuntu amehlo ukuthi unenkinga angishaya izulu sengigcina wawo umakoti bamthatha bamfaka emotweni yasifika inyanga yezulu uthi ngole nkosazana lathi ke lamthintela ngemuva unkosikazi emhlala kade awazi umgidi lathi uyishesha ngena nganginawo uthubhana nganginawo usesidwabeni esimnyama nganginawo namhlanje umakoti uzohlula lathi phuma yaphuma ingane yomuntu madoda umshumeli umkhwanazi uyelwe eshaya impempe kodwa ethatha impempe enikeza umkhwanazi umshumayeli ngoba udade wabo umshana kuyiwa kwamakhaya ngiyabona mhlawumbe lamtshela ukuthi hayi uzovesa akhala ngoba ebona izulu lishaya ukuze usithola ade sabatha la majongosi wahluka emshadweni wami ngo-2001 ubuye ngo-2013 ubuye esontweni ahluka emshadweni wami ebona eshaya izulu ebhekile ebona yansizwa kwamalinga ngicela iguqe leyansizwa leyani eliguqe lensizwa kwamalinga shembe mathi uNkulunkulu yabona lona kwafanele ngithi ngishade bese mgodini eshonile lo wayengekho bathi babemgengela esitimeleni la esuka la ePakistan eshiwo sesimshaya la bamlahle eDelhi la bamkhipha khona bangidubula baqeda bamkhipha ngefasela bamlanda uhuzuke lapha kodwa konitshengise izinsizwa la ajabuka la kuphela bangenga ngobhusha bambelele esitimeleni la inhlamvu zana mathelela ekhanda amalinga la general la besusa la afika nje inhlamvu singangena ekhanda ishati lafika ligengwelelo ukuthi ubhusha ke ifaka ibhazi umuntu ezoqeshazela ikhaya akushabu sempenduli rapha nawe ngiyaphila nawe yini lezo kwenza ukuthi uhlukane nalo mmele ujwayele isitsholo uyasazi intazo ukuthi lo mmele ngoba ujwayele isitsholo awujwayele isilaza ukuba uyasazi isilaza ngaba usiphi isitsholo manje ngijwayele itshoto phuma netshodweni nidlilazi usunkulu uzoba nani umnkamike kwathiwa nje uzothola ingane eziwu4 kuphela wathi ubaba nje uzothola nje 4 wengane ngene insizwe eziwu4 engacela ngezi likaShembe ngangisegoli uthi ulanginikeza intambo lathi akoyifaka la uzothola 4 wabafana unyazi nje kuhleli kulwanyana athi kumkhokheli ke Tetule ethi ingane zami ngifuna ukubona ngoba kuthiwa washa isibeletho sasha bakuzothi ubathola kanjani abantwana wensizwe sengigcina kuyavuka zathi eGoli emakhaweni intombi zethethelele sengihambile eGoli
zathi hawu yeze kahle yahamba le nje utshaba ibi umgoqwane singakwazi ukuthola amakhosana zathi sekuyithuba lethu manje ukuthi sithola amakhosana nidlaphi kwalikabani ibandla kwalikabani izulu undakandaka nje uyazazi bathi ikhothe ikhothayo engayikhothe ikahle shintsha sithotobala zonke ithotobala shintshile engathi namhlanje ungathi ithika nelazi itwini le ngubo kulala ngayisinuka umkhabe evuka nje ikhwaye phandle nje uthi itholwe ilanga ungabali itwini laleli ibandla yiba ingubo ezokwembatheka ube indoda evamise ukugrosa igroseka ugrosela unkosikazi ungafiki umtshingo bethuba ugrosela unkosikazi nengane mawujilike emotweni zikuhlangabeza ungaphumi umshisa ayikho indali la ongumqimbi nje okuhlala insizwe zibe na 40-30 ingaganiwe idla izodayisaphi uhlalele usibe na 40 awuganiwe nkosikazi udlaphi indlela ekhaya awuyedlula enkosini awuyendlela ekhaya awuyedlula sengehla oma wamnonke mawuyinkosikazi wofundisa ukuthengisa ke indoda isekhona ufunda ukugrosa into khona abantu amakhosikazi agroselwa amadoda engathi grosa kanjani kunendoda ekwazi ukugrosela unkosikazi engathi grosa kanjani lothi mhlazane sefile unkosikazi benankinga iyophila ngesinkwa nobisi njengekati uba yazi isitothu ugrosa kanjani mawuyinkosikazi izindoda amasifile ulathi isakani malini ungaba umondliwa ube umondli uzondle wena hey ansiba umkheshulwa hambe ngishaya impawu kuyibona inkomo uyithenga inophawu ufike uyishaye lapho uphinde uyidayise nokuyayisha umpawu lakho uphinde uyidayise kwabalini ulaba umkheshulwa yasuphawu lakho ungazi impawu yasuphawu lakho wathi ubaba umhlabuluki noma ngabe ngingahlanganisa iy'ngubo zenu zonke niy'khume niy'hlanganise wathi nobani abalulazi iphunga lakho ngathi beyithathile ukuthi akusiyoni lami ngisho noma ungakholwa ngamaphefumulo kodwa khona iphunga lendalo ondalo ozwade lami leli phunga ujwayele iphunga noma ujwayele amaphunga ngiyabuza hayi masathina bese ngehlela ngezansi ningazi lidalo luhlale libuyaphi bekuyaphi la ndodana yami ungakhohlwa isifundiso sami inhliziyo yakho mayilonda imiyalo yakho ngokuba kuzonezezela kuwe ubude bensuku neminyaka yokuphila nenhlalo enhle ubele yebo ubenze njani bese wenzani yanda kuba awu phelile unayo inhlanhla emahlweni abantu mabekubheka ungena ubusika manje jwayele ukuthola inyama amathambo pheka iklabishi hlalise nobhuthi faka amathambo khona ezokhipha umsoco wesoko konzophuza isonto abawindoda ungaphaphatheki ungaba luhudo mawusemgidini ngingabonakali ngathi awugobanga kwalezele ngoba-ke ugrisile nisho kahle indoda nkosikazi uyiphekela kahle indoda mayisemgidini uyibona ifreshi awuboni imbamba nemlala la entanyeni la endini
leli bandla elinomngcwele engalifuni ixesha lebona engubo imhlophe ayidingi ba mawuyinkosikazi umhloniphe umnyeni wakho umphekele kahle umayinele kahle umendlalele kahle umgezi inyawo wakhe intando lezona yike intando abanye amadoda wabona abaqakile lesontweni ngathi agula adliswe huwe uyibona indoda yomile nje ihambe ekliniki njalo ninengculaza kodwa wayidliza ukuthi ufuna ukuyigoba ulalele wena yothezula edrobheni la iyaphi uhula idonse ngekhanda yazi kuhlunga kuzobona unkosikazi umama sihle sihlahla utambuzi bese kabankhema nozala uthishwa lo nkosikazi uthishwa khona i-workshop i-spray boot la kufaka khona yonke inhlobo yethu ozokangatha osana ugrime feyiphoso udrilwe ufake wonke amabhawuzi wonke uzokwazi wena uqiniswaphi uyabona namhlanje mina bengubona benguthi le ngodo sakhona uzothi kuye kuyona uthi baphayi namhlanje ufike nje ukukhatha nomuntu hayi sengiphuma ngesikhathakhathane ngiyashiya zikamfolofi baphayi bese uyabuya uza kumshumela uzovuma ukuthi-ke bengalungile benginensimbi nakumkhokheli uyinkosikazi wenze kanjalo indoda ngapha bayayitshela ukuthi hayi unkosikazi wakho akenzi kahle uyagamba nalamadoda akanenka bathi hayilelela akothi mengabe usuhambile ubuyile uzela ufike uhlale edrobheni kunedrobha abathi ikholetho la ngakithi bathi wofike uhlale khona sothi mengabe sesimbonile bese sikufona idwoza kubuhlungu sifika nje abantu bemagoli simboni sisangakini sithena apha kade kwesithole enophatha amasithe khona kanti ntaba uzongena kwakho kumkakho mazakhele Hebrew 14 wena uyathanda osilandela olapha umuthi ngezandla zakhe nomfazi ohlakaniphile ubhidliza umuthi uyathi le ndoda mayihamba wafika kusobhovu wangena ekhaya sebemfuthi woza usekhona yafika yanokho indoda ngiyakubuza ngithi ngidlaphi anisho yangena indoda yathi efaka efasteleni ayamthola ukuzimalanga usecambalele embhedeni imandlelukile njalo uhambile usekhona unkosikazi sethatha ishedwa lifaka ekhaya othi unkosikazi ufaka indoda ekhaya unaso isidwaba ubisidaba siyitsila yomuzi unkosikazi wanokha athi nkosi sangubani loyo wathi hayi babi mina esitshela usophuva le ndoda yayithenge ibhokisi nelazi ibhokisi i-main box laba bantu abanamakhontraka abafaka amathuluzi abo une-tools box ayekumase esayidini bese ekhipha ku-main box afake ephosini lake sosebelekhe esayidini le nto ikhandi ibhokisi izothenga amathuluzi wathi unkosikazi ngokuzinanga umyeni wakhe wasetshele ndoda ukuthi-ke ayingene ebhokisini izothi uma ingena indoda ekamelweni lesikhathi sebelele bese ivula ibhokisi iphuma ihambe emnyango ihambe ekhaya uyafika unkosikazi oyisula akathi baba ngikwenzele nitike nje usubuyile kasho lo muntu ubuza baba kwenze njani abuye hayi angiphilile kodwa bese ngifonela abelungu kanti indoda ifike yathenga ikhiye ibhokisi linama inches yasithi indoda unkosikazi
Sengizwe ngalithandi leli bhokisi. Yasuka uyafika yalikhiya. Umfazi ohlakaniphile uyayibhidliza indlu ngezandla zakhe. Akabuza unkosikazi endodeni ukuthi ulikhiyelani ibhokisi ngoba bathenga amathuluzi. Yathi indoda ngicela silibambe libhokisi siyolilahla. Mabeli baba unkosikazi uthi liyasinda. Angithi umantshontsho phakathi ebhokisini. Umantshontsho usebhokisini. Ishende lakhe lisebhokisini. Akade asivule ibhokisi sibone ukuthi yini phakathi. Nendoda isho ukuthi hayi mina fulani. Wabalusa. Impahla zangabuya fongene esibalo wabhuqa ngejezi wafinyana wathi wasumnebe ijezi yakatshale emaduleni. Naye wafa kanjalo ebhokisini. Yathatha indoda hamba ibhokisi baze belilahlweni. Akangasho lutho unkosikazi. Manje ufune wadrophu isuthi yakho bese igaxula ukamala ngesele nge-DVD kwakhe phela. Yathatha le ndoda ingubo ye-clean yawasha yabuya yafaka odrop. Ayangasho lutho. Mayephela nje unkosikazi ukudla phela umnyeni wakhe bese ethi hayi kushodele enye iplate. Ahamba unkosikazi alifaka bese ethi vula i-odrop ufake ekhukhwini lapha lokudla. Wenzi wezitandane aweza sisiyane amuzi wezitandane aweza Bahle ngiyabonga baba Mshumayeli ngiyabonga insizwa ningithethelele umalo makhosazana ningithethelele ngoba ngilensizwa eyaqhathwa ngesobhulu kanogwaja makhunyezi kaShembe ngiyengizwe nginesifuthufuthi ngoba afanele sithi asazi ukuthi uShembe usezelele ethi umuntu mesomethe angazi ngizothini yini ungahlali phansi musuku ukuthi uzothini manje ngisho ukuthi-ke njengoba mhlawumbe ngifike namhlanje nasedume ngabatshela ngifike khona ngathi hayi kuyothatha 5 years ukuthi ngibuye kunabantu abajabule ukuthi hayi vele bangasabathatha ngizophatha inkosi asinendaba nenkosi uthini noma singahlala sibe imqinqi yebandla nje silalele umthetho wesimnandi ngoba siyacancatheka siyaphosheka siyakhandeka siyasutha siyadla ithambo elingapheli inyama ukufika nehlobo wena usazolibala emsipha yidla imsiphane uyabona umuntu ongakwazi ukukama amathumbu embuza wanonsula ade ehlangela wanonsula wenza umchilo akakwazi ukukama amathumbu kuba bakwazi upopopo ukhanya kanjani yes kuba bakwazi ukukhuleka inkomo ukuthi ikhuleka kanjani babadala bezimpu kuba bakwazi inkomo ikhuleka kanjani bangakwazi nokuthi ifaswa kanjani inkomo abayazi sikuseka inkomo abakwazi nokuthi umuntu akakhipha amantshontsho enkomeni akakwazi ukuwakhipha yazi inkomo inamantshontsho amangaki anwazi awuyazi amantshontsho enkomo mangaki uzoba umkhongi othunga wazi lutho uzohlatshelwa abantu kini inkomo ungazi lutho baze bebone bamtshontshele ngeshimiswana wazi lutho awukwazi ngisho ukubongela kini kubona kanjani unwayikhanda hayi nawe baba usikobona uyazi baye baphethwe imfundo hayi ethayima magriza yela funa indlela ekhaya ubuze komalume ubuze komzali anti yekani masushadile usenazwe kini masukhishiwe nje anti nje kunomsebenzi kini usenazwe awusashaya imithetho nje uhlala kini endlini kwenu uzobizwa umakoni mangabe kubhizi kodwa kufika selifika ngekhethi sekhala umuzi kababa lento zikabhuti lezi akwathi umakoni akeli ngishiphini fike kini uthatha ukudla athi ungafike nakudla hamba amabhakede esegcwele bantshontsha abantu yekani kwendlula cha yekani kwendlula mangaze letha afanele abe bukhali fanele ngisho nje manje zimpephe ebuhlele senzile noma uthola inkatho welele ungathi sibulele indlala nemazi ukhulusa ade dayisala animazi ukhulusa
usuku washonelwa umakoti wakhe washona intombi yashona yafa yashaya yiboni yashona uba sazi insizwe sasingenalo iphunga yeyanazi lutho nini mhlawumbe abantu okubela babasele besihamba thina sifike endaweni ingane ufike efake isicephezile mhlawumbe zenza mhlawumbe u-30-40 centimeters wekhethi zithi ikhabisela thina bhatata ningabuza okhaya nibuza ongema nibuza omkhabela baba umhlaba usuhambile sishadi sasikhiphe iy'nansi kwathina mina iy'nansi kade ephethweni mina insizwa ngikhiphe 60 nansi ngila George 60 obaba bafike namakhosikazi abangaphelele uhlalelele ungamgidisi unkosikazi ake ngibuze into sengicina impela yebo baba niyazeli bantu bangigidisela unkosikazi unecala uyazi mawushisa impepha kina umukelwa abakini abahlambe ukulumukelwa yimpohle efana nawe abafana nawe uthambani inozo lomfana angathi thini hawuye kumkhwe wakho uhlale nawe umthetho ushoda kunabantu abagugile labangaze ngisho bongobesaba kubengazi bahambe siyibhodi itshali bahleli abantu kodwa inkosi yakhulunywa hlobona hlathi umthombothi ashunga awubaseni yokho ngempela kwenze bonke uba bakakhipha unkosikazi yabo ngisho noma ngabe unganeemoto ezinhle benesitezi ube nosofa bangekho ibhokisi endlini yakho necala bangekho nje ibhokisi unecala ngisho ungasweta kanjani bangekho ibhokisi nje uzilo unkosikazi insila yakhe yokugcina masephuma endlini ebhokisi esibayeni basafike ekhumula bese bemgeza sebemsusa iy'nsila zakubo usuyothola iy'nsila zakini ezintsha somnika umbakho idlakudla kumfaka esebeni mawubabezala umakho umakoti usomnika imbuzi ukuthi angene endlini yakhe akwashele okwazi ukwenza bayangena emakoti ababi isidala lakho washe babezala wakho akunikani uthinte kanjani iy'mpahla zakhe hayi ngidoda mina ngikaniwe niyamazi unomzane ukuthi unomzane uphuma kanjani manje ukhuluma ngonomzane uphuma kanjani unomzane bayiganiwe wahamba okwendiswa unomzane-ke lo ngisho esifana ukuthi unomzane abahlale bodwa hhayi amadoda wobani unomzane la asebenzisile ley'ngane zabo kunincwadi engifuna ukuyibiza bese ngihlala phansi ngifuna ukunibotshi nje ngijwayele ukusaha ngoba ngiphethe emaphapheni ahlabeleli bese ngibhale iy'ncwadi ngikopela la shenga uthe into edala la yithabele esibhayibheli khona bangangahlange ufuna ukuyibiza le ncwadi bese uzoyifuna ethi yakhani izindlu intshalo amasini ufuna manje ngikakhobo manje futhi khona bakopela sekona bakuyidoma bebekopela ingawuliphethe ibhayibheli nalento ufuna ungamtshela ukuthi banifuna funa ukunibona ngithwesa icala ngithwesa umthwalo yakhani izindlu yakhani izindlu yakhani izindlu hlala kuzo hlala amasimu izithelo zabo sabathana amakhosi izala amadoda sabathelana amadodana enu amakhosikazi lendisa iy'ntombi zenu emadodeni obane sebendisile iy'ngane zabo islow punch siphanjazila esontweni sigcwele lapha emva komkhokheli sebeshila ade bezonile abasathatha ziyinqwabi icala uyazi umhlaba kuphela baba Mshumayeli ningixolele ngicela ukwehlela ngezansi kusibusise nikuzwile amen. In the Bankuloo.